Obani la? Cha ima baba sizoxoxa Kama niphethe into zakho ekhaya nakufunda ima baba siyaxolisa. Sizokhuluma nawe kanti khulumani. Wensizwa ke. Baba Ngovuka ubaba omkhulu ongqongqo kwenza. ngiyacela usivulele singene ngaphakathi ngiyacela. Kanti ngicela ubambe ubhushu ngiyacela. Ngicela sikwazi ukungena. Sizokhuluma nawe. Awungenwa kanje. Sondela masondo. Imali lesikhuluma ngayo. Ngirithayele emsebenzini ngingasenamali. Imali yami yokugcina le. Hayi uma ungafika ingane zami ziswelele ihlazo. Imali yami yokugcina le baba ngicela ungisize baba ngicela ungisize ukhuluma iqiniso baba. Musukhuluma makho khuluma iqiniso. Nimtholephi lo mbhalo? Cha ngeke usibhalelile thina sisiza abantu abaqula abantu njengoba wena waqula umama wamthembisa imali angithi umama bethenga ama microwave akunginishiya usuyangiphika manje baba siyayikhuluma le ngiyakuzwa manje ungivimba la baba ngifuna silungise lolu daba baba uyazi baba uyazi nje uthi kubambe ngezandla manje ngifuna imali yami ngiyifuna imali yami kusuka ngoDisemba nanku umhlolo wami amanga lawa washoma uzobamba ngezandla angisadlaleke ngoba ngisho ukuthi angiyazi lena akwazi uthatha imali lomama udlala ngami khuluma iqiniso ngiyayifuna imali yami okay lo mama wazihlangana naye majadini wamdayisele lento zathi lo mama kumanje anginamali ingane zami ayidlile kuzokwenza nami njengamanje sengifuna ukuthi ngibe nefurniture emzini wami sengifuna ukuba yiqhudeke manje ngoba ngiyakubona ukuthi umama wena ukwazile ukumqola ngoba umbone umuntu wesifazane ngilana ke njengamanje sifuna le mali le owamqola yona ngoba wena ukwazile ukuthatha izinto ukwazile ukudayisela ama microwave wakethemba uthemba sekuthembile wenze njani wena wakuthembisa wamthembisa ukuthi uzomkwazi umkhiphela impahla emsebenzini akwazi ukudayisela ama microwave kwaba ukuthi ngimnike imali wavela wanyamalala emethuneni impela emenyawo cha kosa ukuthemba umuntu wathi kunjani kanti Mawami ngikubingelele soMzansi reality story. Njengoba ke usibizile namhlanje odabini lakho oluhlungu kangaka. Ngicela ke ubingelele kubabukeli boMzansi reality story. Mase nje usitshela ukuthi mama uba igama. Sanibonani babukeli, igama lami ngumama Mkhuzwayo. Ya mawami, isitori sakho sithi. Isitori sami ngibe nenkinga la. Bengisebenza eJaldini. Yeah. Manje kunobaba obevamise ukusidayisela impahla medlula la esidayisele lapho microwave mangidinga microwave noma mangidinga istove angidayisele. So baba bese simjwayele. Ngithe mase ngiqala ukuthi sengiya retire emsebenzini. Sengiretire sengicabanga ukuthi hayi lo baba engakwazi ukungisiza ngoba ngifuna impahla yithi ukuba khona endlini ngoba ngiyabothi kuyashota. Ngase ngithi akangidayisele osofa. Mhlambe nombhede. Ubaba ngamfonela ke washo ukuthi angakwazi ukungitholela lezi zinto lezi. Wayesethi ke ngambuza ukuthi ngaba imalini. Wathena mhlambe angilethe noma 35,000 ngoba lezi zinto ziyabiza lezi zinto ezabelungu. Impahla eqinile. Quality. Ikuyiquality. Hayi ke ubaba ke ngase wasethi angiwe ngusenda ngoba yena in 2 days uzobe sebuye seza ngala esedlule sengilethela lezi zinto lezi. Ngokumthemba kwami nami ngayisenda imali. Okay. Manje mase ngiyisendile imali sekuze kulo 2 days angisamtholi lo baba. Lo 2 days ayethe uzoletha. Wethe uzoletha ngawo. Ngiyakuzwa mina. Yebo lento yenzeka ngoDisemba kahle kahle. Okay. Manje lo baba mase ngithi ngisengilindele phela icall noma ngilandela ini angisamtholi baba. Ifonini angisamtholi. Okay. La ngifisa ukuqonda khona ngizama ukulandela inkulumo yakho mama. Ubaba ufika udayisa itofu. Umsebenzi wakhe wenzani lo baba lo? Uhamba deliver impahla. Ma umlungu ehamba mhlambe bayamfonela eze nafika deliver impahla mhlambe umlungu mayidayisa uzohamba edayisela abantu noma efuna ukumuva kwenye indawo. Mhlambe suka eGoli uzeThekwini sengiyezwa. Bese ke okay ngiyakuzwa ngizokhuluma ngempahla eqinile shuthi obvious phela into esuke ziqhamuka kubelungu ama furniture abizayo. Yebo. Okay. So akasafiki ke lo baba ekhaya. Akasafiki kuba wasaqhamuke nje ngisamthola nje efonini. Angisazi ke manje sengizokwenza njani. Sengithi hayi ake ngize kunina. Mhlawumbe ningakwazi ukungisiza. Ngizama ukuthola ukumethemba kwakho kangaka wayithe impahla izoqhamuka kanjani izofika kanjani kuwena
impahla yabelungu phela esezoyideliver kwakho yonke kwakuthe wayitheni nje ngokuthi phela ngoba ngisho ngithi ubaba umbuthu besimthembile ube umuntu nje onokudlula noma yisiphi isikhathi mawukuthi khona okudingayo ubukwazi ukukuthola okay ngokuthi ke besithola mhlambe ufuna nje microwave ubukwazi ukuyithola lezinto ezincane okay ngase ngicabangela mina ukuthi hayi mhlawumbe osofa ngabathola okay maybe nombhede ngawuthola ngoba makwenzeka sebehamba belunga izinto bayishiya okay mhlawumbe ethi ngidayisa ngemali encane so ngingakwazi ukuthola kona ngemali encane hayi ubaba lutho angisamtholi ngisabathe ngiyafona ngisabathe hayi akasatholakali nje ubaba nje hayibo angisanze kwenze njani manje ngikhathele manje futhi ngiyakuzwa mama ngiyakuzwa ngakuphulula imbe ngisathi sisakhuluma inkinga yami bengingamazi uhlalaphi okay ngazi ukuthi nje kuphela ufika emajalidini futhi yebo usenokujwayeleka impela so nje sengibona ukuthi hayi umuntu esimazi sesingamethemba okay ngicabanga ukuthi uma simzwile elapho emakhaya uqolwe ubaba umbuthu ebedriver driver umuntu omove impahla to another province or umlungu makuthiwa uyamove mhlawumbe usuke emhlangu yeBhallet or usuka la uye Cape Town ngicabanga ukuthi kanjalo ngithi ma so bebekwazi ubaba umbuthu ukudayisa into enjengo microwave itofu nani so mayichaza isitori sakhe uthe retire emsebenzini wamthemba umbuthu uthe ngamdayisela inqothovu yombhede kanye nosofa nokunye okuningi so wamqola ke imali engango 35000 so bambutha asatholakali kodwa ke njoba sekubiza usikhindi esincane ngiyanithembisa babukeli bami ngiyakuthembisa mawami sizokwazi ukuhlala phansi nobaba umbutho sibonisane njengamadoda ukuthi lolu daba lakho ulenze njani le mali uyibuyisa kanjani ngingajabula kakhulu mase kube kanjalo hayi ngicabanga ukuthi ke konke sekulele ezandleni zami sizohamba ke siye kuyena ubaba umbutho sithandaza ukuthi simthole ngiyabonga kakhulu asambeni thank you Nsema ikhona Qoqo ekhaya Asicela uvele baba uvele sikhulume la ngemnyango Sondela ma hayi usikhindi sincane baba awu siyabingelela baba kunjani Kwenzenjani la mthini ka baba awu siyaphila Ngakho seningiphathele ibhama ayisuka baba kancane nje baba siyacela ukuthi uphume emnyango sikhulume Cha bengifuna sikwazi Cha ima baba sizoxoxa nawe ima baba siyaxolisa sizokhuluma nawe kanti khulumani wetheswa ke baba uvuka ubaba omkhulu omngqondo kokwenza ngiyacela usivulele singene ngaphakathi ngiyacela kanti ngicela ubambe ubhushu ngiyacela ngicela sikwazi ukungena sizokhuluma nawe awungenwa kanje sondela mama yebo siyacela asilwi nawe baba siyacela lo phambili uzofunani lo cha ubhudi lona usigadile baba usigadile phela thina lana baba njengoba sisebenza kanje ngizokhuluma ukuthini la ekhaya indaba imayelana nomama kwenze njani ngalo mama ngiyacela usinike spaces sida usihlalisa phansi emnyango noma siyakhuluma nani solo emthini kababa madoda ngingenelwa ngabantu kwake kwenziwa lokho alukho usuku engilithanda njengolesihlanu kaEasyBet ngoba bakunikeza up to 150% kwi-first deposit match yakho lalela-ke ayikho into elula njengokuba ingxenye ka-EasyBet njengokuthi nje ujoyine khona ngoba usebenzisa nje ilink elapha kwi-description futhi mase uhlangana neform ugcwalisa iform kalula nje kanjalo emva kwalokho akuna-deposit efunakalayo and usebenzisa nje our promo code akungumzansi 50 wenze sure ukuthi ufaka in capital letters mawudliwe u-EasyBet ukubuyisela 15% emalini okade ubheje ngayo okubaluleke nakho konke ilokho kufanele ukubambe EasyBet awujoyinwa futhi awudlalwa abantu abaneminyaka engaphansi kuka-18 make sure ukuthi iminyaka yakho qala 18 yaphezulu baba size kuwe sizokhuluma kahle sicela usinike indawo ukuhlala mawuthi siphumele emnyango hayibo nibe niqhamuka phi nini ngithe siphuma from uMzansi Reality
Hayibo, akweni ngiphumeleni. Yizinto lezi Siphume kanjani? Siphume kanjani? Phumeleni wena mama futhi yini angikwazi wena. Siphume kanjani? Usuwenza ngathi awungazi. Umandla endlini yami lento. Ngiyacela baba wehlisa umoya. Usuwenza ngathi awungazi manje. Hayibo. Size ngodaba lika mama baba. Wena ngimkhulu kangaka lapha endaweni. Wenduna. Uzongenela ngezingazazi. Hayi, ngizofuna imali yami. Ngiveza ngo-TV. Sengulinde kakhulu kabi kanti sithi. Ngicela sikhulume baba, singaze kungenelela abantu abaningi kulolu daba lethu. Angeke kwenze lutho ugade mina nje baba ngiyacela. Ngizofuna imali yami. Ngithemphumeleni nalezinto. Baba siyacela ke. Akukho engizokuzwa ukuthi khona lezi Baba zinto. ngizokucela kahle sizokhuluma njengamadoda. Umama ucele mina ukuthi ngize la ngizomlekelela ngodaba lakhe. Ingakho ngithi ngicela sikhulume asizile ukuzolwa nawe thina sizokhuluma. Lona unjani lo mama ngoba ngimazi kwangimasi. baba ngicela. Awusangazi manje wena? Sicela umfake lento lapha. We baba usangazi manje. Angikwazi. Engeke wangithembisa ifurniture wena ngathi ngidayisela ifurniture. Mina Ehene. ungibona phi? Ubufika nje lapha emajadini lapha engisebenza khona mina. Wafika sosathela umlungu impahla. Awubuke kahle we mama. Mhlawumbe usho ukufana kwabantu. Awubhekisise kahle Kanjani ngempela kanti usigebengu ngani? Baba ngikuthembe kangaka. Ngikuwela ikhawumbize ngesigebengu. Cha phela mawenzeka nje isigebengu. Baba awuyeni baba umbutho wena. Oqala wangithembisa. Awudrive in driver nama truck or imoto ethutha impahla. Bengisebenza ngama truck. Manje ngene engozini ye truck kodwa ngisebenzile ngama truck kakhulu. Pho mama umazi kanjani ngoba wena ukuthiwa wena umove impahla uyisusa kwenye indawo kwenye indawo impahla zisendlini. Angimazi. Cha ubaba udlala ngami. Udlala ngami lo baba. Lo baba wafika bengisebenza eJardini. Awuhambe mhlawumbe ucinge kweminye imizi yabona. Wena impela. Angikwazi mina futhi njaheni okuyibhekela inkomo zami lapha musani kubamba. Mamo wenkosi yami. Uwena impela. Ubaba wafika lapha eJardini ezothuthela impahla umlungu wami. Unamanga? Wempande. Nisuka phi nalo? Wayesethu umuntu okwaziyo ukusidayisela ama microwave into ezincane ngakwazi ukuthola zona ngoba umuntu osebenza ngayo impahla. Manje useyangiphika manje. Manje usuyangiphika manje. Ngisho ngabiza uMamkhize wathenga istofu kuwena. Mina ngathenga imicrowave. Ngisukudlala ngami baba. Ngifuna imali yami. Wangithembisa ukuthi uzongikhokhela, uzongilethela impahla yami. Cha angifuni ukungena umama emlonyeni ukuthi ngisafuna uzwe lento ayishoyo. Mina ngizongena ngikuchazela ukuthi wena baba wathembisa umama into. Ubujwayele ukudayisela abantu emajadini. Ubujwayele ukudayisela abantu emajadini. Baba ushithi ngizongidelela la imali. Usho uhamba uqola la. Ushithi ngizongidelela impela. Hey awenginishiye. Wathi angisendele imali uzokwazi ukungilethela impahla. Usendele mina usendele mina imali u35,000 amanga la washoba imali lesikhuluma ngayo ngiritayele emsebenzini ngasena mali imali yami yokugcina le hayi uma ungafika ingane zami ziswelele ihlazo imali yami yokugcina le baba ngicela ungisize baba ngicela ungisize ukhuluma iqiniso baba musukhuluma makho iqiniso nimtholephi lo mbhalo umama usibhalelile thina sisiza abantu abaqola abantu njengoba wena waqola umama wamthembisa imali angithi umama bethenga ama microwave akunginishiya usuyangiphika manje baba ngeke baba siyayikhuluma le ngiyakuzwa manje ungivimba la baba ngifuna silungisele lo daba ngifuna silungisele lo daba baba uyazi baba uyazi nje uthi kubambe ngezandla manje ngifuna imali yami ngiyifuna imali yami kusuka ngoDisemba nanku umhlolo wami amanga la washoma uzobamba bangezandla angisadlali ke ngoba ngisho ukuthi angiyazi lena akwazi ukuthatha imali lo mama udlala ngami khulu iqiniso ngiyayifuna imali yami okay lo mama wazihlangana naye majadini nomdayisele lento zathi lo mama kumanje anginamali ingane zama idlile kuzokwenza nami njengamanje sengifuna ukuthi ngibe le furnish emzini wami sengifuna ukuba yiqhudeke manje ngoba ngiyakubona ukuthi umama wena ukwazile ukumqola ngoba umbone umuntu wesifazane ngilana ke njengamanje sifuna le mali le owamqola yona ngoba wena ukwazile ukuthatha izinto ukwazile ukudayisela ama microwave wakethemba uthemba sekuthembile wenze njani wena wakuthembisa wamthembisa ukuthi uzomkwazi umkhiphela impahla emsebenzini akwazi ukudayisela ama microwave kwaba ukuthi ngimnike imali wavela wanyamalala emethuneni impela emenyawo cha kosa ukuthemba umuntu wathi kunjani kanti kunjani uthemba umuntu hawu ngeke ubani wavuka lelo qhude mangabe uzoba iqhude la ekhaya cha kusho ukuthi ngizolwa nawe ngizolwa nawe kodwa ngizama ukuthi ngilola umama ngizama ukubona umama mina ujwayele baba astukile wena baba ungathathi baba awungasangikhamba baba siyakhuluma nawe kahle asilwe nawe baba uma mfuna yakhe asikhulume nje kahle iqiniso nawe ukube seqinisweni nawe musa nje
Musa nje khuluma njengamanje usitshela ukuthi wena awuyazi lonto uyeba udrive ama truck walimala ema truckini uzoyikhokha le mali Sengafuna le mali wemfana wami baba awumona mama wemfana akamsudlala ngami lo sacela baba ukukhuluma nawe ngisizeni ufukena usukela ngana kwemphuza amanzi cha lokho singakwenza ngicela ngicela umkhelela ngithelele amanzi lapha baba la ngazizeli ngizodlala mina la ngisiza abantu ufuna ukukhuluma iqiniso sikwazi into engiyifuna mina ukuthi ungibuyisele imali yami umsolo kababa madoda ngempela nje ngifuna imali yami mina engufunayo yilokho baba angilwi nawe ngicela nje ukwehlele ngezansi ukucabange kahle ukuthi uzomisa kanjani ngoba mhlawumbe uzosenawo lawo matshalini ngiyayidinga le mali mina bengisebenza emhlanga manje ngisasebenza mama akasasebenzi enamba bani hayibo inamba inamba ufuna nenamba uyazi nje baba uyamazi lo mama lo uyazi baba uyamazi lo mama angimazi uyamazi lo mama uyazi wemfana ngiyakuthetha ngimazi lo mama wena ufuna ukumbona ngoDisemba nje ngomvumisa ngenkani ngoba into yenzile uyasho ukuthi nawe umama uvele into move impahla ngithi wena ngisholo ukuthi uvele move impahla ayisakwazi lapha wema baba uqale ungenile wasikhiphela ocelemba sifuna ukukhuluma nawe kahle manje namanje ngisawudinga icelemba nje baba siyakhuluma cha udaba lakho uvule usilungise kodwa manje ngathini mbanje ngane ngangaye kanje ukwethemba umuntu kanti baba umbuthu unjani kanje ngicela ungilentuzele baba bambuthu ngicela ungilalele njengamanje ngicela ungilalele bambuthu angiyena umuntu ophamiselwa umuntu omdala easy njengamanje ngikhuluma nawe kahle ngizwe silungisa isizwe thina from Mzansi reality if ngempela ufuna ukubona lento ukuthi izokwenzeka ngoba umama umqolile ngifuna ukuthi ubuyisele umama imali yakhe nangu umama kade sebenza ejardini emhlanga wena ufika sutshela yimina ke manje story ngoba ngiyabona umama mhlamba umuzwa mina uzongizwa umama besebenza ejardini eDurban North emhlanga uthe masenze emhlanga wenze njani wena ubadesela itofu nama microwave angiyiswa lento ngiselwa ifoto yami ngaze ngidlala cha sizoyilungisa ukudla kwakhe asize ngoba ngisho ukuthi mina angizili ukuzona nawe imali yami nje wena baba awuthule wemama cha ngeke kwazi ukuthula lalela Mzansi ubambutho lo uye lo qola umama mina nginakho ukubona ukuthi wena njengoba uphika ukuthi wena ubusebenza phi uphika ukuthi ubumove impahla umama umazi nazi ingcingo lezi nazi ingcingo zabelungu zasemashadini naka amapipe amalento zamapipe esuwa lana ubumove impahla naka umbhedo kanokusho lona naka umbhedo lo musi kababa ngengwakhe ngoba nakho angisho ukuthi ngeyamandla kodwa baba siyacela ngimbiza ngesela angikubizi yes ngizokubiza ngesela ngoba uyiqonda ngoba nakho umqolile umama baba ke mina ngihleze ngibatshela ababukeli ngikusindisa kubantu abaningi ngabi mina ngikusindise kufeni ngikusindise kumkhwanazi ngikusindise emphakathini ifike wena ke lento awehlelwa baba lento fanele kuyenza ngokweqiniso fanele kubuyisa imali kaMama kahle emsulwa ngoba ngibalekela ukuthi umama ekubophe that's why ibiza uMzansi reality ukuthi sikwazi ukukhuluma nawe ngoba ngiyazi uma uboshwa imali yami ngeke izifuzo ibe khona ngeke ngithole ngoba nifika nezinto nje izongiveza iswe lonke mina ngiyiqola isithunzi sami nisithatha nisibekaphi ususaba isithunzi manje wena ususaba isithunzi wena ungakade umbalekela umama ususaba isithunzi uthona isithunzi sanisesokho manje angithi umama befuna engakutholi ngithemba umeleni nganalento lento yenzile yiyo leyo sengisho kokugcina ngisho kokugcina ke manje ngithenge kuvikela emphakathini angifuna impahla yakho imali yami manje ngikuvele kumkhwanazi if njengamanje wena ufuna manje uyolento uzebo entolongweni njengoba umdala kangaka nje uzoboshwa uzoboshwa baba uzoboshwa ngeke nje lingibusele imali baba ufuna ukulungisa indaba yanomama yemali ufuna imali yami nje ngiyabuza ufuna ukulungisa indaba yanomama yemali ngisize Nkosi yami cela nje ungisize okay mhlawumbe angifanisi angazi ngingathanda ukuthi kwenzeke kanje kodwa lesi sinqumo esizosithatha umama sekuzokwenzeka into isuthe manje sizokwehlisa isithunzi njengamanje umama usethatha usezoba nelungelo lakhe ukuthi okay njengamanje uyokubopha manje ngoba wena uthi uzoxoxa nawe ubiza thina ukuthi sixoxisane ubuyisa imali yakhe uyahluleka ngicela ungicacisela manje ukuthi kwenzakalani njengamanje umama athi umattack kufanele ukuthi attack yena njengamanje ukhipha ocelele webafana akwengenze kanje ngoba ngiyabona kunabantu bomthetho nihamba kanje kodwa angithandi indlela eningene ngayo akwenisi yena akayithandi
Hayi sikhulume la. Awuthi sikhulume la. Hayi ngifuna sikhulume la kamera kubuka. Imali kaMama uzoyikhokha yini? Iyona into esifuna. Okay, imali kaMama uyazi uma uyazi mama wamqola ngifuna uqala uvume lokho. Asikuvumisi ngenkani. Kodwa unembeza wakho wona ozosho la phambi ngoba abukeli ukuthi wena le mali uyithathile noma cha. Imali kaMama wayithatha noma cha. Wemntanami yabona kuyokuthiwa icala leqo endleleni ngoba manje umama mina. Nakhokha. Ubone mina noma ngabe uyangifanisa ngithi ukhombe mina. Kuthi icala leqo endleleni. Kodwa ngisebenzi. Mamo. Imali kaMama wayithatha. Wamthembisa osofa ababizayo osofa bo 16000 angethi wathi uzomdayisela ngo30 bani kuhlangene konke nombheda angethi. Nombhede. Ngifuna ukuvume lokho baba sikuvumisi ngenkani nangu umuntu oqondene nami mina ngiphakathi nendawo. Cha impela nje ehlisa Yikho bengithi indodana kwesikhuluma umama kwesimbeke eceleni. Mina ngumnikazi ngibeke eceleni manje. Akwesikhulume sodwa ndodana kwesihlaziye lento. Hayi ngoba ngimthembile ngabantu bomthetho. Bayakwenza lokho ukuthi behambe bekhomba abantu. Nami sengilwela ihlazo lomsiba babo ukuthi nakusengene abantu. Hayi indlovu yangena. Hey. Kungcono ngibone ngase nganenkinga. Mina bengifisa ukuthi uma uthi asiphumele eceleni baba. Ngifuna uqale uyikhulumele wena ukuthi umama uyamazi. Awukhiphi iduku wemama ubuke kahle. Ukhiphe iduku nanibona nemakamerweni kanti baba Hayibo usufuna inwele zami uzazelaphi? Ngoba usufuna ubuka inwele nje. Sabonana ekamerweni. Hayi ke akumina nje. Angizili ukuzodlala baba. Angizili ukuzodlala lana ngicela hayi angihlali ndodana ngoba ngibona ngathi uyadlala manje uyabona ukuthi ngikhulile manje ngiyakubona ingakho nami ngiyabona senqindekile ngeke ngibone into engayibona kudala mina ngithi ngisayibona namanje akekho kodwa umuntu okamqola imali wena lento ngifuna ukuvala istory ngenxa yesikhathi abantu basilindile siyasebenza sicela ungitshela ukuthi njengamanje umama uyamazi hayi ngake ngikhumbuze umama ungikhumbuze kahle ushilo umama uthi wayesebenza emhlanga ngicela umtshele mama mina bengisebenza emhlanga wafika wena uhamba udeliver nje impahla ubusidayisele futhi ngangase ngithi kamina ngicela ungidayisele i-microwave nomakhelwane wami futhi wamdayisela istofu naye manje mase sengirithela emsebenzini sengithi ke mina ke awungidayisele osofa nombhede mhlawumbe uzokwazi ukukuthola wathi wena ungakuthola washo ukuthi ke angilethe u35000 kuwena uzokufika nakho nje manje mama wena ke uma ngabe ukhomba mina okwenza ukuthi ungakhulumi nami ungilethela ngikwazelaphi ngoba nenamba yakho anginayo futhi awusatholakali ngikwazelaphi ngoba besikubona ngokuqoqa besikujwayele obudlula njalo la emgwaqeni usishayela amahuthi siphume sihomama semajaldini sivele sibheke ukuthi uphetheni makhona okuphethe sithenge manje mase ngikwethemba usiwenze njani manje sengule u35000 wonke ngoba ngithi ngifuna osofa nombhede ngenze thiphela endlini yami nami kube kuhle endlini yami ngoba sengirithayile angisasebenzi ngamuphi unyaka bathatha imali yokugcina ngakunikeza ubaba uzoshonisela ilanga umama uyamazi ngicela umama uyamazi imhlolo ungaze kufika unkosikazi angeke asindaba thina nonkosikazi asindaba nonkosikazi wakho into esifanele ukuthi ukhiphe imali kuphela ungivume nje ukuthi uyazi bese ukhipha imali yakho ukhishwa kubayo naloma uwe phela wathatha imali kaMama abantu wathatha imali kaMama baba njoba usufika nabo umthetho nginika bomthetho noma nginike wena uyinika yena umama imali izoya kumama imali wempana inkinga yami empana umama sengiyambona kancane okay usadlalisa nje umele khona benganihlalisi sengikhulile njengoba bengishilo umama kwanginakho ukuthi ngifike lapha ngibanika izinto nami ngabe sengene engozini ye-truck ngaginqika ne-truck kwaphela umsebenzi nami futhi manje ngase ngiba umuntu osehlele ekhaya njengoba ningibona nje anginalutho wasubona isebenza uqola abantu ke okay baba ngiyezolana nalokho kusho ngemphendula abantu ababili wemama baba njengamanje umama usuyavuma ukuthi uyamazi hayi sengiyambona bona ukuthi nje lalela ke baba ke siyagoqa ke manje nawe njoba ngisho ukuthi ngiyingane kuwe angikwazi kuma ngenhlala ekhanda lakho ngikuphamisela umoya umama naye ucele mina ukuthi ngizomsiza ngenxa ukuthi wena wamqola mina ke sengifisa ukuthi wenze kanje naka umama nango udinga imali yakhe 35000 impela nakho ngiyajabula njengamanje usukhuluma indaba ukuthi wena walimazwa yi-truck shutha emsebenzini usazoyithola imali ngicela ke uqhamuke neplani nesu lokuthi umama imali yakhe uyithola kanjani njoba ngila angidlali uyangena inkomo ensimini wemoto ingene yafakwa wena washo lo wilusi
isikhathi sihamba baba ngicela ungitshela ukuthi umama imali yakhe uyithola kanjani. Imalini angayithola manje ukuze naye ekwazi ukukhululeka. Ngisazoke ngibheke esibayeni kwengichithe noma ithole badabami ngikwazi ukuthi mhlambe sekungaba ukuthi umama uyasho ukuthi ngingakhokha kanjani mhlambe kancane noma kodwa nje bengizobheka ngichithe noma amathola amabili ngimnikeze 10,000. Ithole lika ishuthi ufuna ukuthini ufuna ukuthi ithole lo ntuzane lo 5,000 ayikho inkomo ka 5,000. Bengizoya eplazini phela ngiyobheka. Angizweni ukuthi uzobheka esibayeni sakho futhi ngithi ithola ukukhitha kudayisa. Bese ngizoyela istory zokuthi kufanele ukuthi ngilinde wena ke manje ngizweni ukuthi uthini. Njengoba sengibizela ababa nje hayi mama sengibini usikhindo esincane cha. Mina ngikhuluma indaba ukuthi ngoba sendina usuzwafika kanje. Yebo sengidinga sengikhuluma ngokuthi ke manje imali yakho ngoba mabehamba laba ngizosala ngeke uzunginike imali yami ngiyayifuna. Hayi phela nalokho kufanele futhi ngicele einganeni ngoba namamsenzeli la sibayini. Cha. No baba mina angifuni la umama namasente engisawalindile angasasa awungena nini. Imalini ekhona umama ekwazi ukuthi ethubeka amanxeba wale salindele imali. Awuthi udayisa lezi ithole sekuba izona ezoqeda isikweletu. Umama ethola imali yakhe imalini angakwazi ukuyithola manje. Ayi bengaba nawo 10,000 ngikwe ngiphume kulento ungaze neswe limbuke. Sekonakele baba sekonakele njengoba sesifike kanjena sekonakele kodwa lokhu kungcono ngoba thina sumzansi reality sizosiza wena ukuthi ungangeni usuhlala ungasakhululeki ungabi nethemba ukuthi hey kungangenelwa abantu lana ngenxa ukuthi wathatha imali yomuntu njengamanje sizokunika nje into ukuthi ukwazi ukusizakala ukuthi ukhokhe imali kaMama. Badabami mhlambe bengasama ngo 10,000. My team ubaba ukweleta 35,000. So mayikoleta 35,000 nangethi uzodayisa inkomo ezimbili nangethi uno 10,000 njengamanje. So into engithi mina kuMama ngiyacela mina ngifuna ukuthi sisebenzisane even noma umuntu esuke ekuchaphazile kodwa ngenxa yesimo nanga ukuthi akasasebenzi walimazwa itruck umsebenzi walimala emsebenzini kodwa angithandi ukulandelela umuntu baba njengoba ngisho ukuthi umdala kunami angikwazi kuba seyikhindini la emva kwakho. Yebo fanele uwenze ubulungisa wena makuthi wena uthi lo 10,000 uyawukhipha unika uMama uzosala lengxenye yenye imali njengoba uthi uzodayisa izithole zakho nje ibuyele futhi imali kuMama nobe nihlukene isho nihlangane emgaqweni sawubona ngoba usumbuyisa into yakhe ngiyazi indoda yaxakeka. Cha kodwa menginika lo 10 kuzomela ngibambe okodwa okuzobamba le mali yami phela ngoba ngizoba nenkinga ngeke sanginika mina ngena hamba. Uhlulekile ubaba uyitshontshela yena njengoba singene ku dining room enombhede uhlulekile uyitshontshela yena ke ngithatha wona umbhede lo nalali le fridge khathi nayine TV. Hayi ingane ungafaka ingane zami lapha into zezingane ngeke bahamba la mina ngisayithola imali yami. No hayi ngikhona mina ngikhona ngithembe ngikhona bayazi abantu abaningi sebebonile ukuthi umuntu uma engabenzanga ubulungiswa ngiyabuya futhi baba indlela engibuya ngayo akube mnandi njengoba ngithi ngiyakwehlonipha uyangizala. So ngiyacela ke ukuthi ke kwenzeke indlela ongakwazi ukuthi ke uMama ethola imali yakhe. Ethole lo 10,000 njengamanje ngizokunika isikhashana wena ozoyisholo nanka ama TV namba abantu bayakubuka uyinika isikhathi esingakanani ukuthi sibuye sizolanda le mali sizolandela okay siyawuthola u10 manje nje masiphuma nje manje mayiduma nje imoto manje kufanele sithole u10 niphume no 10 manje kufanele siphume nawo manje anginawo akunika manje washo ukuthi uyeza uza nempahla awusenda nje enqe efonini yakho ngizothatha yona le stokofela sengiyobaxoxela ukuthi hayi futhi ngihlelwe inkinga lapha kwafika uMama ezofuna izinto zakhe ngenkinga ke nami ngisasebenza ngizakwe ngibone ekamelweni kule mali yalabantu sengiyokhuluma nabo ngoba nithi nifuna manje kodwa bengalindele lutho angangisiza mangitholile nje baba ebuhlungu lento ngiyezolana noMama njengoba engibizile ngiyamzwela njengamanje uyothinta imali zezitokofela nakhona ngizokhulunyiswa ke mangenzeka nje kwadlula lolu suku babuza ukuthi ihambile sengisenkingeni kodwa mama bungeke ungilinde noma ngipheleni kwenyanga ngingane seyiholile angisena isikhathi sokulinda sengifuna ukuvala le show my team ubaba uthi ikhona imali engango 10,000 angifuni ukuthi angihlangane ukuthi imali yani asazi uyasikhohlisa yena ngoba ubaba uyambona ukuthi ushaya baba sicela ukuthi sipatanise
le mali engango-10,000 and then sikunika i-break yokuthi wena uzoyikalela ukuthi sibuye ngayiphi inyanga noma after amasonto amangaki. Angifuni futhi unqume inyanga ngizokunqumela mina ngicela ukunika u2 months uzokhipha lo 10 base nginika u2 months ukuthi nengane yami obisile utolo baba khona hayi wena uneinkomo uthe uzodayisa inkomo so khulileka ke udaba lakho ngicabanga ukuthi liyalungiseka ngizocela le mali le unika umama manje ngaphambi kokuthi siphume nami ngenza umsebenzi wami. Kodwa manje ke ngoba ayikho eduze nje. Hayi uzophuma esikokoqoqweni noma siphume sambe semabank ngoba awukhonjiwe baba sikhuluma nawe kahle mangukuthi usebank sizohamba mangukuthi awunayo ifone ne-app uzohamba nawe siyoyikhipha lapho ezokhishwa khona umama ethola imali yakhe sibuye futhi sikushiye uphephile angazi lokho kunjani. Mangukuthi uthi awunayo ifone e-right ekwazi ukuthumela imali njengamanje akungibhekela ayikho ifone manje. Okay baba ngicabanga ukuthi eyitolo bafowethu eyitolo angazi ku-wrong yini ukusuka naye la. Hayi makhuluma madoda. Seyitolo. Sizihamba nawe seyitolo. Makutholakala imali yami nje. Ukhiphe le mali. Kodwa mama besingeke sihlele nje usuku. Sizobuya baba. Indoda yazama ngawe namhlanje kusasa iphinde ivuke. Konke lokho kwenzakala ukudlula nje ithukthukwane ezincane oyidale wena. And futhi uzoyikhipha wena. Indoda nendoda iyophiliswa inqomo zayo. Njengamanje siyaphuma siyokhipha lo 10,000. Ngoba angikholelwa angisho ukuthi imali ayikho le ndlela. Awulakhe uyigula mata. Ikhona imali ebank, siye bank soyikhipha imali. Ikhona. Ngithondodana kwesikhuluma eceleni. Inkinga ababukeli bazofuna ukwazi ukuthi yini lo buye ekhuluma nami eceleni. Siye bank baba noma kwenzakalani ngifuna ukwazi ngifuna ukuvala manje isikhathi siyangihambela ilanga liyakho. Hayi ake siye khona bank. Mzansi siyaphuma njengamanje. Sizoya emole khona la eduzane ekhipha imali baba. Ngini kumama. Anginike, yebo. Ngiyacela silandelane. Akekho zokubamba, akekho ozokuhlukumeza ngoba thina singumzansi reality sisebenzisana nawe ngoba kade ngisho ukuthi sisiza nawe uqobo lakho. Sikuvikele i10, sikuvela wonke umuntu. Asante.